Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi yena yedwa oyinkosi nomsindisi inkosi yamakhosi unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuvula ngomkhuleko Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu umbuso wakho mawufike empilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini usipha amandla okuthethelela bonke abasonayo siyinqobe inyama yethu kukho konke ukulukhuni nokungaqondi kwezwi lakho kodwa izwi lakho namandla akho Nkosi uJesu kungene ngaphakathi enhlizweni zethu izwi lakho libe isibane lisipha amandla ukuba sixolele bonke abasonayo size singasoleki singangeniswa ebulingweni siphe Nkosi isinkwa sanamhlanje esiyizwi lakho lihlale empilweni zethu lisilonde liseluse sibe nokuqonda egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi yena yedwa ohlezi esihlalweni sobukhosi oyinkosi yamakhosi manje naphakade amen. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuba bathathe amabhayibheli akhona endlini ungabe usabuza makukhona iBhayibheli endlini ohlezi kuyona sheshisa uthathe iBhayibheli ikakhulukazi laba bathi bayakholwa uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpulweni zabo nalabo abakholwayo kodwa abahlulekayo ukuthi baqonde iBhayibheli abathi mabelivula bangaqondi ukuthi iBhayibheli likhuluma ngani sheshisa nawe ithuba lakho leli lokuthi uzobe nokuqonda ukuthi iBhayibheli yini lebhalwe kulona ithini ngoba nawe ngiyaqonda ukuthi uyathanda ukuqonda kodwa imoya iyakuvimbela ukuthi ube nokuqonda nokuthi ube nokwambuleleka ukuthi yini lekhulunywa ngayo kuze nawe uzoba nokuqonda namhlanje inkosi imivumile wena ungenalo iBhayibheli sheshisa udownload ngefoni yakho onayo uyisebenzise ngendlela eright udownload iBhayibheli inkosi mayivumile kuze nawe uzoba nokuqonda masivula imbhalo sihlole imbhalo ukuthi lokho ukholelwa kukhona wena okwaziyo uwena nalokho afundiswa khona ikhona yini lokho okubhalwe phansi angihambi ke ngedwa ngihamba nomfowethu umhlengi la njoba sengishilo bingelela nondaba amen. Sibingelele ngegama lenkosi uJesu Kristu amen. Sibonga umusa nokuphila yes Lord esiphiwe umdali ngezwi lakhe elinamandla izwi lakhe elihlola imidlinzo yomuntu izwi lakhe elenza ukuthi uzondwe ngabantu abayakholwa ukuba abantu abazonda kakhulu amakholwa amakholwa anenzondo amen amen amakholwa anenzondo ngalendlela ukuthi njalo uma ushumela iqiniso bathi uyajaja amen because ukholwa ngokwentando yakhe not ngokwentando kaNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngomoya weqiniso nomoya wothando ngokuba ithando likaNkulunkulu uthando lukaNkulunkulu iqiniso iqiniso uthando iqiniso indlela nokuphila and iyona ndlela yokuphila iqiniso kodwa ke ngenxa yokuthi khona imoya edukisayo nedukileyo ingakho kukhona izindlela ezimbili ekufeni nekuphileni. So uNkulunkulu usinikile abaprofeti ukuze abaprofeti babhale phansi lembhalo lesifundayo sithi ke iBhayibheli noma incwadi engcwele uNkulunkulu akekho sekwambona. So ukuthi wena uyakholwa into ebhalwe phansi noma ukholwa akuyona inkinga yami leyo
Akuyona inkinga yami ukuthi uyakholwa noma ukholwa ngokuba ngeke ngize ngikukholiswe ngenkani. Kodwa uthi ngiyakuzambula kulabo ngiyakuzambula kubona. Ngibe nomusa kulabo ngizoba nomusa kubona. So asilwi nenyama yakho nezenzo zakho, silwa nemoya thina. Uma ethi uhlola inhliziyo anika umuntu ngokomkomelo yakhe, izwi lakhe lenza lo msebenzi. Hallelujah. Abantu basuke bathi bayakholwa kodwa benga-understand ukuthi bakholwa yini. Bathathe iqiniso kaNkulunkulu baliphendula amanga ukuze bezokwazi ukuthi-ke bacompromise igospel bayenze ibe yilento abayifunayo kodwa bangafundisi ngeqiniso. Uma bakhomba eqinisweni bathi awushumayeli ngothando. Into edala ukuthi abantu bathi awushumayeli ngothando ingokuba-ke awuvumelani nokungcola kwabo. Ngitshela umprofethi oyedwa ofika wancoma abantu ukuthi benza kahle yonke into abayenzayo uNkulunkulu ujabulile ngabo. Mfuna oyedwa ngaphandle kwabha Jesus lo owayengumkhohlisi wabantu. Nomunye futhi owayengumkhohlisi wabantu. Abafarisi babebambele kumthetho, amaSadusi babengafuni ukwamukela iqiniso, namanje abafuni ukwamukela iqiniso. Kanti yini yenza ukuba esikoleni manje bofunda babe ne-certificate? Ngokuba kubhalwe phansi ukuthi uNkulunkulu wakha umhlaba nakho konke okuphakathi. Ngabe ngidinga ukuthi esikoleni ukuthi ngiyofunda lokho na? Ukubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu wakha umuntu ngomfanekiso wakhe. Udinga ukuthi ngihambe ngiyofunda lapho ngiyostudisha ngenze homework ngenze assignment? No. Ngokuba umoya engcwele uthi uyakuzambula. Umoya weqiniso iwona esikhuluma ngawo. Lokho kubhalwe phansi kuthiwa kubhalelwe thina ukuthi sifunde, siqondiswe, silungiswe, sikhuzwe ukuze umuntu okhonza uNkulunkulu apheleliswe. So abantu abaphikisana nento ebhalwe phansi ingoba akwambuliwe kubona. And ngeke ngize ngithi mina ngizomalana ngithi-ke ngiyaxolisa ngokuthi ngithe wena wistabane noma wisidakwa. Uma unomoya wokudakwa wisidakwa. Uma unomoya wokulala ungaphandle komshado wisifebe. Kubhalwe kanjalo eBhayibhelini akushintshi. Why mina kumele ngikushintshe ngenzela ukuthi kuzwakale kahle kuwena? Uba wena unamba bani? Wena ozofuna ukuthatha izwi kaNkulunkulu utshelwe ngendlela ezijabulisa wena. Ngenxa yokuthi ufuna ukuqhuba inganuko zakho uhlale efebeni. Sibonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe abagcwalisile incwadi ngokuthi bambulelwe umoya oyingcwele. Hallelujah. Ngokuba umoya oyingcwele uyanikwa kulabo abayinhlabathi evundile ukuze kufakwe kubona inhlabathi evundile bakhule babe isihlahla esinezithelo ezifanele. Hallelujah. So ngihlala nabantu abaningi bayakholwa. Inkinga mina into engijala ukuthi ngibone bayaqhubeka ngami ngikhuluma nabo. Ngikhuluma iBhayibheli. Angifuni ukuqamba amanga. Angikwazi ukukhuluma into engikhuluma nomuntu ngoJesu. Ngokuthini ngokucabanga kwami ngoba angisho ukuthi ngicabanga ukuthi ngithi mina lithi izwi umuntu avela aqasubelelwa ukuthi ngimkhombe eBhayibhelini. Ngokuba umuntu uthi mina. Mina nginandaba nokucabanga kwakho. Ngokuba uNkulunkulu uthi-ke imicabango yakhe ingaphezu kwemicabango yethu. Indlela zakhe zingaphezu kwendlela zakhe. So why kuzomela ukuthi manje uma ngikhuluma ngoNkulunkulu ngicupha isisoka engabe mina ngimbula lokhu okufihliwe kumuntu ongaboni ofuna ukubona? Engabe mina ngishumayela ivangeli njengokuba imibhalo uthi-ke shumayela ivangeli kukubi kukuhle ngokuba kuyafika izikhathi awungiphe leyo ncwadi ngiyayithanda. Incwadi yaTimothy ngithi incwadi yesibili kaTimothy chapter 4 verse 1
Amen. Incwadi yesibili kuTimothy isahluko sesine verse lokuqala. Yes sir. Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu noKristu uJesu owakuhlulela oyabahlulela abaphilayo nabafileyo. uKristu uJesu uthi uyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu uJesu okuyena oyakwahlulela phakathi kwabaphilayo nabafileyo. Abaphilayo abaphila ngokamoya, abafileyo abafile ngokamoya. Ngokuba ke uma sesifile inyama ehlukana nomphefumulo, khona umphefumulo ozokhazimuliswa, khona umphefumulo ozolahlwa. Lo mphefumulo ozolahlwa ilo mphefumulo lo ofile uphila ofele enyameni. Lo mphefumulo ophilayo ilo mphefumulo othole ukukhanya kwezwi, wamkela izwi, wakhazimula izwi lakhazimula umphefumulo wakho ukuze uma sowufa ngokuba wena ufe uyisibani uqhubeke umzimba wakho ukhazimule. Khulunywa ngaloko kufa lo nangokubonakala kwakhe nombuso wakhe. So uyofika lo mbuso wakhe izingilosi yokukhangana izingilosi zakhe nombuso wakhe wasezulwini. Ngithi shumayela izwi. So into ebebhalwe phansi eBhayibhelini kuthiwa asishumayele izwi. Akushiwo ukuthi asicuphe isisoka ngezi. Shumayela izwi. Simele ukushumayela izwi. Uqinise. Kuthiwani? Uqinise. Fanele uqinise. Uma ushumayela ivangeli, ushumayela ivangeli ukuthi ungabaza noma usabe. And futhi awukhuluma ukucabanga kwakho. Kuthiwa ke shumayela izwi. Izwi, shumayela izwi. Uqinise. Into engishumayelayo izwi. Bengiqhamuka ngikhuluma nawe. Ngithi mina lithi iBhayibheli. Angisho ukuthi mina ngicabanga. Uma ngithi lithi iBhayibheli ngikuthatha ngikubuse kulolo verse noma kuleyo chapter noma kuleyo ncwadi noma kwisahluko. Uma ngasikhumbuli noma ngasakhumbula ukuthi sikuphi ngizosifuna ngize ngisithole ngokuba ngifuna ukukukhombisa phakathi eBhayibhelini ukuthi lento engikhulumayo ibhalwe phansi. So umuntu ucasuka ukuthi ke umtshele into eBhayibhelini afuna ukuyibona. Akafuna ukuzwa into phakathi eBhayibhelini kodwa ke uthi uyakholwa. Uthi uNkulunkulu uthi ulithi izwi ke uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu ususindisiwe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi wafela wena. Yebo isho njalo incwadi but manje uma uhamba indlela yokungcwele ke ayisho incwadi futhi lento ehleze ngisho ngithi mina inkinga yabantu abaningi bafuna ukuthatha amavesi azojabulisa wona ukuze ke bezohlala kamnandi esonweni. Ngeke incwadi ithi ke vuma ngomlomo wakho. Hallelujah. Uthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Uyobe sowusindiswa. Mase iphinde ithi ke lesi sizwe simkhonza ngezindebe kodwa ngezenzo noma ngenhliziyo bakude nami. Ngokuba ke imfundiso zabo nezenzo zabo ziphambene. Nalokho mina engikufunayo ngithi abenze intando yami bena benze intando yabo. So isincwadi shumayela izwi uqinise. Amen. Amen. Noma kuyisikhathi noma kungesiso isikhathi sola ukhuze uyale ngakho konke ukubekezela funeka futhi ube nesineke sokubekezela ngokuba uyafundisa uyashumayela futhi izwi uyasola uyakhuza uyakhuza. Abantu bayangithuka bangibiza amagama bacasuka obaba abadala bayakholwa. Cathi uba impela nje kuba kuyangabo ngabe sebeyangishaya. Ngeke ukuthi ngikhuluma iqiniso. Ngibuza umbuzo mina ukuthi uNkulunkulu wake washo yini ukuthi uyiMuslim? No. Umbuzo lo wengubuzayo. uNkulunkulu washo yini wathi uyiRoman Catholic Church? No. Ngifuna ukuzwa ngencwadi yeLeviticus 19:1 nencwadi yaseFesu chapter 1 verse 3.
sifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uyasho yini ukuthi we-Baptist Church noma we-Islamic Hallelujah. noma we-Christianity. No. Incwadi uLeviticus isahluko 19 verse 1. uJehova wakhuluma kuMose wathi, yisho kuyo yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli. Lalela, iBhayibheli uma uNkulunkulu akhuluma noMose akusho ukuthi ekhuluma nalabo bantu laba bekhona, ngokuba ke wathi akubhalelwe izinto azibhalwe phansi ukuze isizukulwane sesilandelayo sazi ukuthi uNkulunkulu ukhona, sazi ukuthi uNkulunkulu uyibekile imiyalelo yakhe, wayibeka imithetho yakhe, wazibeka izimiso zakhe, wayibeka imfundiso yakhe. Ngokuba nakwincwadi yamaHebheru uthi ke nginguJehova izolo namhlanje naphakade. Aphinde nakwincwadi yamaHubo athi mina lo efile ophilayo ophila okuphakade okhona nozayo. Hallelujah. Amen. Owayekhona nokhona nozayo. So manje na uma uNkulunkulu ethi ke khuluma nabantwana bakaIsrael, namanje sabantwana bakaIsrael, uma ungaphansi kwemfundiso yobungcwele, ngoba uNkulunkulu kaIsrael munye. So wena ke ufana negatsha elixhunyiwe, ngokuba wena ubuwozizwe, kodwa namhlanje wamenywa ngegama likaJesu Kristu ukuthi uzoba semzimbeni kaKristu. uKristu uyasho kwincwadi kaJohane chapter 15 athi mina ngingumvini. Umuntu okumina uyigatsha. So uma ke uKristu wena ukumvini uyigatsha elixhunyiwe, igatsha liyakhishwa, kodwa sisali isiqu nempande okunguKristu. Kanjalo abaningi basahamba endleleni yokuthi bona bangabaKristu, kodwa ke abasahambi abasaqhamuki kumvini onguKristu, sebeqhamuka kwezinye izinto eseceleni ekuyimfundiso zamadimoni. Uthi uNkulunkulu ke khuluma nawo yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli, uthi kuyo niyakuba ngcwele. Uthi uNkulunkulu sifanele sibe njani? Niyakuba ngcwele. Akukho lekhona mhlambe lapho ekuthiwa kufanele sibe amakatolika. Niyakuba ngcwele. Akukho mhlambe lapho ekuthiwa khona kufanele sibe amabaptisti. Niyakuba ngcwele. Akukho lapho ekuthiwa khona sibe abakwaShembe. Niyakuba ngcwele. Akukho lapho ekuthiwa khona sibe abakaMoses. Niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. So manje na ke uma umuntu engibuza ukuthi yini inkolo yami, ngimtshela ukuthi ungcwele, uthi ayikho le nto leyo. Uthi yena uyi-Islam, ngithi kukuphi lapho uNkulunkulu athi khona uyi-Islam? Kukuphi la khona uNkulunkulu athi uyi-Catholic Church? Angithi yona yonke lento edukisa abantu ukuze umuntu azibone ukuthi ke esontweni lami singcono ngokuba senza nje asenzi kanje. Kodwa bebefundisa imfundiso zabo bengashumayeli izwi njengoba incwadi isho. Uthi ke uba yini ukuthi ke uzuze izwe lonke kodwa ulahlekelwe ukuphila kwakho? Uthi baningi abaprofeti baphumile, athi ngiyanithuma kwizimvu kwimpisi, nina kodwa ke nifanele nifane nezinyoka, at the same time nibe nifana nezimvu, nibe mnene njengamajuba. Ngoba yini ufuna ukuthi kube nobuhlakani uKristu? As much as uthobekile kodwa ufuna ukuhlakaniphe njengayo uSathane njengoba ehlakaniphile, ukuze uzokwazi ukuthi umgcobe ikhanda uSathane. Ngokuba incwadi yamaRoma ithi incwadi yamaRoma bese kuya lapha kwincwadi emva kwayo uhamba incwadi yamaRoma chapter 16. Gijima incwadi yamaRoma chapter 16. Hallelujah. From verse 17. Incwadi kwabaseRoma isahluko 16 verse 17 to 18.
Ngiyanincenga bazalwane ithi ngiyanincenga bazalwane ukuba niqaphele fanele niqaphele bazalwane uma iBhayibheli lithi fanele niqaphele fanele kusho ukuthi funeke ukwazi ukubheka ukubhekisisa ukuze uzobona uma kukhona okwenzakalayo okungahambisani nalokhu okutsheliwe thiwa qaphelisisa niqaphele ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana yayizo loo nto le fanele abantu abangabazalwane abantu bayakholwa fanele bazi ukuthi khona abantu abakhona abangabazenzisi ababanga ukuhlukana emabandleni nokukhubekisa bazowisa abantu ekukholweni kwabo thiwa labo bantu asibaqapheleni ngokuba abantu bakhona beza behleka beza nesisoka beza nemfundiso edukisayo at the same time bephambene nesifundiso enasifundiswa esanifundisa sona nina nahlukane nabo thiwa qaphelani nabantu abeza ngokukhohlisa bezohlukanisa phakathi ibandla likaKristu nina fanele nibambelele kule mfundiso eseBhayibhelini efundiswe ngabapostoli beyithathela kuKristu ngokuba ithi umbhalo konke okubhaliwe ngaphambilini kubhalelwe ukuthi thina sifundiswe ukuze ngokubekezela sibe nokukholwa nokwethemba iphinde incwadi ithi yonke imibhalo ephefumulelwe uNkulunkulu iphinde enye incwadi ithi akukho nesisodwa sesiprofeto esabhalwe umuntu ngokuthanda kwakhe yonke imibhalo ibhalwe ngentando kaNkulunkulu yabhalwa abaprofethi benyakaziswa noma beholwa umoya oyingcwele noma beqhutshwa umoya oyingcwele so simelwe ukukholwa yiloko okubhalwe phansi singakholwa izinto abantu abaqhamuka nazo ezidukisayo ngibuza umbuzo uNkulunkulu uthi asibe ngcwele umuntu uzothi-ke ngibuza umbuzo uthi umbuzo wami impilo iqhamukaphi and impilo mayiphela iyaphi angiyitholanga impendulo kodwa ngithole izinto eziningi eziphathelene nani nezinto ezenzakala emhlabeni kodwa lezo zinto ziqhamuka kumqondo womuntu mina ngikhomba iBhayibheli nomoya oyingcwele umuntu mengikhuluma ngikhomba iBhayibheli uyavuma kodwa khona izinto ezoziphikisa lezi ezomenza ukuthi-ke abonakala ukuthi akalazi iBhayibheli uthi ufunda ineQuran ngithi mina uNkulunkulu lithi iBhayibheli uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe umuntu wesilisa umuntu wesifazane wakhiwa ngobhambo lomuntu wesilisa uthi uNkulunkulu wadala konke ngithi yebo kodwa umuntu wesifazane lithi iBhayibheli angazi lithi iQuran ngoba uthi-ke incwadi kaMose ikhona kwiThora incwadi kaMose uma ikhona kwiThora uzongitshela ukuthi iBhayibheli labhalwe ngayiphi language wasekuqaleni ngithi mina sikhuluma yiphi language manje akafuni ungiphendula lapho ngokuyalwa nami uthi sikhuluma isingisi uyikhaladi iThora na angeke usibhalwe ngaliphi ulimi kodwa balikhuluma lolo limi and futhi abayilandeli imfundiso yabo ngokuba abayazi futhi into ebhalwe phansi eBhayibhelini nakwiQuran nakwiThora le ngokuba uMose lo okhona kule ncwadi ebhalwe ngesingisi nakulesiZulu nakumaHebrew akubalulekile ukuthi incwadi ibhalwe ngaliphi ulimi ngokuba mina ngumZulu incwadi izomele ngi-understand ngale ndlela le ebhalwe ngayo ngolimi lwesiHebrew ngesiZulu ngokuba uma lithi iBhayibheli ngesiHebrew uJesu uJesus ngesiZulu bathi uJesu uNkulunkulu bebethi uAla mewuAla incazelo yakhona bethi uNkulunkulu uGod ngesingisi so imfundiso fanele ibe yinye ngokuba abantu abaningi bayaphuma emfundisweni kaNkulunkulu ngoba belandela imfundiso zabo
uthi uNkulunkulu njengoba inyoka yafika engadini ngesikhathi uNkulunkulu esejalile inkinga ngikhomba iBhayibheli yena umchazela ukuhlakanipha kwakhe. So ngithi mina ngisho iBhayibheli umuntu wesifazane wawela esonweni kwafika inyoka. Uthi yena inyoka umngaphambili womuntu wesilisa. Hallelujah to God. Uthi umngaphambili womuntu wesilisa. Ngichaza lezi zinto lezi ngokuba yini sikhuluma into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Kuqhamuka umuntu azofundisa ngento engekho eBhayibhelini ayicabangayo yena. And bese umbuza sengibizwa ngesilima, sengibizwa ngethina loba ngumsindo, sengibizwa ngokuthi kuthiwa nginoSathane, kuthiwa nginoDevil. Jesu Kristu wathi unoDevil ngokuba ekhuluma echaza izinto zikamoya. Abantu bengafuni ukuzamukela wathi wena unoDevil wena. Yezindaba. Ngokuba yini abantu bafuna ukufundisa izimfundiso zabo, abantu abaningi abantu bayakholwa abalilandeli iBhayibheli and abafuna ukukholelwa into ebhalwe phansi eBhayibhelini because izinto azenzayo iBhayibheli ilithi izinto elithi abangazenzi bona bayazenza and abafuna ukuziyeka ngokuba yini benza inkanuko zenyama, abafuna ukwamukela iqiniso. So mina into engithandayo angikhulumi into ethandwa mina noma ungathi wena iBhayibheli labhalwa abantu lithi iBhayibheli babhalwa beqhutshwa ubani? Moya ongcwele. Lo moya ongcwele uyena owayekhona eqaleni ulizwi. Yes Lord. Yes Lord. Lo othi ke ukhona nozayo. Yes Lord. Amen. Ngokuba wayekhona eqaleni njengesithunzi enika abantu imiyalelo ukuthi abayilandele engakozivezi. Ukuze besefika ezobavezela into ngempela bakholwe labo bakholwayo. Themba kwalokho sebemahlulela bona bamphika bamthatha bambethela emthini. Themba sebembethela emthini bamngcwaba bese baqedile ngayo. Wahlala insuku eziwu-3 egcwalisa incwadi ethuneni. Ngosuku lesithathu wavuka. Wabuya wafuna ukuqonda kubapostoli bakhe. Yes Lord. Wakhushulele ezulwini washo esaphila engakofi ukuthi indodana yomuntu iyobuya ngenkazimulo kayise nengilosi zayo isizokwahlulela umthetho, izokwahlulela umhlaba nezwe nabonke abantu. Bese ithi ke njengokuba esekhuphulwa ngefu kwincwadi yezenzo isahluko sokuqala from verse 9. Hallelujah. Incwadi Izenzo zabapostoli. Yebo. Isahluko sokuqala verse 9. Yebo. Kwathi eseshilo lokho, kwathi esekhulumile konke, wakhushulwa bebuka. Wakhushulwa bebuka. Ifu lamsusa emehlweni abo. Wehla ngefu emehlweni abo. Ifu lamsusa emehlweni abo. Wakhuphuka ngefu. Bathi besagqolozele ezulwini. Ngesikhathi besabheke ezulwini emuka. Lalela. Wakhushulwa phambi kwabo ngefu. Yes Lord. Baqalaza bebheke ezulwini. Bathi besaqalaza bebheke ezulwini. Bheka amadoda amabili emi kubo. Kwase kuvela amadoda amabili phakathi kwabo. Embethe izingubo ezimhlophe. Egqoke ingubo ezimhlophe. Athi madoda aseGalile. Madoda aseGalile. Nimeleni nibheke ezulwini na? Yindaba nibheke inqolozele phezulu. uJesu lo. Lo Jesu lo osuswe kini. Lo Jesu lo othathiwe kini. Enyuselwa ezulwini. Wakhushulwa wayeswaphi? Ezulwini. Wathathwa wayesezulwini. Uyakuza kanjalo. Uyokwenza njani? Uyakuza kanjalo. Bese ithi incwadi yesambulo chapter 1. Incwadi isambulo isahluko sokuqala. Ngifuna ungiphe uverse noma uverse 7. Verse 7. Isambulo sika Johane isahluko sokuqala verse 7. Bhekani
uyeza namafu esaphila angithi manje ngifuna ukumveza esaphila hambe kwincwadi kaMatthew chapter 25 Hallelujah. ngifuna ungifundela phaya ku verse 44 Incwadi no chapter 25 angithi Hallelujah. ngifuna verse 31 Incwadi ngokuka Matthew isahluko 25 verse 31. yes sir Kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingelosi zonke ezingcwele. la ukhuluma nabafundi bakhe ngaphambi kokuthi abethelwe esaphila kusho yena you understand ngesikhathi esho kanje ethi ke indodana yomuntu Nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo indodana yomuntu iyakuqhamuka ngenkazimulo yayo nezingelosi zonke ezingcwele kanye nayo. iyoqhamuka nezingilosi ezingcwele kanye nayo lapha kule ncwadi esifunda ngithi incwadi bengaphosisi incwadi alesifunda manje ngibhekele incwadi yezenzo yes sir Incwadi yezenzo isahluko sokuqala verse 9. yes sir Kwathi eseshilo lokho so lana ke angithi ubephila ngale kwincwadi kaMatthew njengoba ephila ngale kwincwadi yaMatthew usa akakobethelwa bese betheliwe bese evukile ngosuku lesithathu wahlala nabo insuku ezu40 emva kokuhlala nabo insuku ezu40 kwase kufika isikhathi sokuthi manje akhushulwe wakhuphuka phambi kwabo ngefu wathathwa ngefu bamgqolozela ebheke ezulwini ngesikhathi ebheke ezulwini bebheke ezulwini kwase qhamuka amadoda phakathi kwabo athi lo elimbonayo okhushulwayo uyakubuya ngefu njengokuba ekhushulwe ngalo kusho amadoda amabili ngesikhathi abapostoli bebile bebhekile ehamba mase kuthi kwincwadi yesambulo wathi uJohane kuyena kwafika isiprofeto noma umbono wafika umbono kuyena okhuluma ngoJesu Kristu uthi bheka uyeza namafu uthi uyeza namafu namehlo onke ayakumbona ngokuba incwadi yezenzo ithe lo elimbonayo ekhushulwa uyokwehla ngalendlela le akhushulwe ngayo so manje uJohane kwincwadi yesambulo useyambulelwa umbono wokuthi uJesu Kristu lo akhushulwa uyabuya uma ebuya ubuyela ukuzokwahlulela kule ncwadi yaMateyu chapter 25 verse 31 akabuyi yedwa uzokwahlulela nezingilosi zakhe yena uzobe eqhamuka ngenkazimulo kayise inkazimulo kayise usho ukuthi ke umoya oyingcwele ingakho abantu bonke beyombona bese kukhanya izizwe Amen. Kepha nxa indodana yomuntu incwadi ngokuka Matthew isahluko 25 verse 31. Kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingelosi zonke ezingcwele kanye nayo. Imali awusheshe. Kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingelosi zonke ezingcwele kanye nayo. Uma eseza nezingilosi zakhe ngenkazimulo kayise uzokwenzani? Hallelujah. Khona iyakuhlala esihlalweni sayo senkazimulo. Uyobe sehlala kuphi? Esihlalweni sayo senkazimulo. Asikasambe-ke manje sekwincwadi yaRevelation noma yencwadi yesambulo chapter 20 verse 11 sibheke ukuthi-ke lesihlalo esinjani lesihlalo senkazimulo azohlala kusona.
Incwadi isambulo isahluko 20 verse 11. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso. Uthi wabona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe yangijabona efanye nohlezi kuso onjani ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. Angithi ke njengoba ithi wabalekelwa izulu nomhlaba, yini eyenza ukuthi umhlaba umbalekele? Asamsobheka kwincwadi kaPeter yesibili isahluko sesithathu from verse 7. Siyambula manje izambulo siyambulela sifuna uqonda incwadi kaJakobe, incwadi kaPeter. Amen. Isahluko sesibili verse chapter 3. Amen. Incwadi yesibili. Hallelujah. Isahluko sesithathu, isahluko sesibili. Amen. Verse. Ngifuna verse 7. Hallelujah. Uyayithola incwadi? Nolot olungileyo. Mthembi isahluko sesibili. Amen. Yabo incwadi yesibili. Isahluko sesithathu. Kepha izulu nomhlaba. Yes sir. Okukhona manje kubekelwe umlilo. Yabona ke mekuthiwa uyeza funda qhubeke. Kubekelwe umlilo ngalo lona lelizwi. Kulindele usuku lokwahlulela nolokubhubha kwabantu. Ukubhubha kwani? Kwabantu. Ngoba yini? Abangamesabi uNkulunkulu. Abantu abangamesabi uNkulunkulu. Qhubeka. Kodwa bathandekayo, maningakhohlwa lento inye. Nanje kumele likhumbule yokuthi kuyo inkosi usuku lunye lunjengeminyaka eyinkulungwane, nokuthi iminyaka eyinkulungwane injengosuku lunye. Yes sir. Qhubeka. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo njengalokhu abanye bathi kungukulibala. Yes sir. Kepha iyanibekezelela, ingathandi ukuba kubhubhe namunye, kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. Qhubeka. Kepha usuku lwenkosi luyakufika njengesela. Imake angithi ke ngifuna ukuyele ngale kwincwadi yesambulo ithi khona isihlalo sobukhosi kwincwadi yesambulo chapter 1 ithi ke uyeza uza ngamafu wonke amehlo ayobona. Ngifuna ungifundele Incwadi isambulo isahluko sokuqala verse 7. verse 7. Yes sir. Bhekani uyeza namafu. Bhekani uyeza namafu Namehlo onke ayakumbona. namehlo ilalelisisa namehlo onke ayokumbona Nabo abamgwazayo nalabo abamgwazayo nezizwe zonke zomhlaba nazo zonke izizwe zomhlaba ziyakulila ngaye. ziyokwenzani? Ziyakulila ngaye. Yebo, amen. Okay. Njengoba ke ithi izizwe zonke ziyakulila ngaye angithi mase ithi ngale kwincwadi kaPetru yesibili isahluko sesithathu verse 9. Incwadi kaPetru wesibili isahluko sesithathu verse 9. Yes sir. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo Njengalokhu abanye bathi kungukulibala. njengoba abanye bezitshela ukuthi uNkulunkulu ukhohliwe. Kepha iyanibekezelela, Kodwa inika nini isikhathi ingathandi ukuba kubhubhe namunye, ngokuba ifuna bonke abantu beze kusindisweni, kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. yebo. Kepha usuku lenkosi luyakufika njengesela. Uma lufika njengesela ngale kwincwadi yesambulo chapter 1 ithini? Verse 7. Incwadi isambulo isahluko sokuqala Yes, sir. verse 7. Yebo. Bhekani uyeza namafu. Angijayizwa lento le. Uyeza akakofiki. Wakhushula ngefu. Wakusho lo esaphila kwincwadi kaMateyu ukuthini? Wathi indodana yomuntu
iyakuzwa lomkhosi wayo nengilosi ngenkazimulo kayise bezokwahlulela njengoba bezokwahlulela usho lonto esaphila mesethi ke kwincwadi esambulo yokuqala bhekani uyeza namafu njengoba eza namafu namehlo onke ayakumbona. so ukumbona njengoba ithi incwadi uyakufika njengesela ngokuba njengoba ezofika njengesela incwadi kaPetru uzofika njengesela kepha usuku lwenkosi luyakufika njengesela. uyofika njengesela Mhla amazulu bese yabona-ke melithi wonke amehlo ambona njengoba ufika kwakhe kunjengokufika kwesela ebusuku wamazulu ayokwenzani mhla amazulu ayakudlula. ngeke nize nibone nini inyama mhlawumbe lithi zona uJesu Kristu yabaphakathi kwenu. No. Mola leyo ngqondo leyo kusho ngeke ukuthi uKristu uzobuya uzombona bese ke uthi ayike sengekholwa. No, ithi mhla amazulu ayakudlula ngokuhlokoma kuyakusha konke. yayizwa indaba ithini? Ithi mhla amazulu ayakudlula ngokuhlokoma kuyadlula amazulu ngokuhlokoma kuyakusha msukane kubhubha umhlaba bese ke uyobe seqhamuka ngefu wonke amehlo ayobe sayibona ngokuba ithi incwadi kaMathewu ngifuna uba khona into engifuna ubatshela yona ebalulekile ebaluleke kakhulu incwadi kaMathewu chapter 25 verse 31 ibaluleke kakhulu ngoba akubona bacabanga inyama khona into engifuna ubatshela yona abangakoyizwa chapter 25 verse 31 khona into abangakoyizwa incwadi ngokukaMathewu isahluko 25 yes sir verse 31 hamba baba. Kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo Uza ngani? yayo ngenkazimulo nayo yayo into abangayi-understand mese ngenkazimulo uza ngenkazimulo bese eza ngenkazimulo uzoshutha down yonke into ekhona ingakho ithi incwadi uyofika njengesela amazulu ayodlula uma kudlula amazulu umhlaba uyakusha nakho konke okuphakathi ingakho isibonakaliso esiqhamuka kuJohane kwincwadi esambulo sithi-ke haleluya bhekani uyeza namafu uza ngani wakhushulwa ngefu kwincwadi yezenzo isahluko sokuqala verse 9 ithi-ke wakhushulwa ngefu kwasekuqhamuka amadoda phakathi kwamadoda abapostoli amadoda amabili aqhamuka esikhaleni egqoke ingubo ezimhlophe athi yini elibhekele phezulu ukuba noJesu Kristu elimbonayo ekhushulwa uyaqhamuka ehle njengoba limbona ekhushulwa. uJohane wambulelwa loo nto leyo kwincwadi yesambulo ukuthi uJesu uyaqhamuka njengoba esho ngale kwincwadi kaMathewu before afe ukuthi yena uyaqhamuka ngenkazimulo kayise inkazimulo njengoba ke seqhamuka inkazimulo sekushiswa umhlaba ngive kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo uza ngenkazimulo yakhe nezingilosi zonke ezingcwele kanye nayo uza nengilosi ezingcwele ziza kanye naye khona iza kuhlala esihlalweni sayo senkazimulo uzabani yona iza kuhlala uza ubani lo muntu ozayo no funda lebhole phansi nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingilosi zonke ezingcwele kanye nayo khona iza kuhlala esihlalweni sayo senkazimulo. Isihlalo senkazimulo sinye isihlalo senkazimulo ezulwini sho ukuthi lo Jesu lo uNkulunkulu lozayo ngokuba isho njalo ithi ubuso bakhe babalekelwa umhlaba kwincwadi yesambulo chapter 20 verse 11 siyambula ukuze kube khona ukuqonda. Haleluya. Yayizwa lento leyo
ithi ngase ngibona isihlalo sobukhosi wayesebona isihlalo sobukhosi esikhulu isihlalo sobukhosi inkazimulo njengoba uJesu Kristu esishilo ukuthi uyoqhamuka ngesihlalo sakhe ngesihlalo sobukhosi senkazimulo noma uyoqhamuka ngesihlalo sakhe senkazimulo esikhulu esimhlophe esinjani esikhulu esimhlophe inkazimulo into enkulu into emhlophe angisho ukuthi inkazimulo into enkulu into emhlophe so njengoba esho kanje kwincwadi yesambulo sakoqedi sifuna ukuthi sifike egcineni lesi bachazela khona yonke lento le eyambulwayo lo hambe kwincwadi yesambulo chapter 1 from verse is it verse 13 yes Lord yes sir verse 13 to verse 4 to verse 15 amen nofana nendodana yomuntu uthini nangu uJohane futhi isibonakaliso kwincwadi ya chapter le ethiwa khona uyokwehla ufana nendodana yomuntu ephakathi kwezinti zezibani embethe ingubo ekhawula ezinyaweni ahambe lapha ke ku chapter angithi sifune uverse 7 kwona lencwadi ya Revelation sifuna ukuthi siqale sibakhombise ukuthi ubani sikhuluma ngaye sikhuluma ngoNkulunkulu lokho indodana yomuntu lothi yena okhona nowayekhona nozayo haleluya incwadi sambulo sika Johani sahluko sokuqala verse 8 yes sir mina ngingu alpha yena alpha no omega imake ngifuna lento khona into engifuna bachazela yona ithi incwadi kaMathewu indodana yomuntu iyoqhamuka ngefu yes kepha indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo imake ubambe lapho mesithi ke kwincwadi yezenzo wakhushulwa ngefu yes Lord njengoba ithi wakhushulwa ngefu bebuka mase ithi kwincwadi yesambulo chapter 7 chapter 1 verse 7 bhekani uyeza namafu uza namafu lo wakhushulwa angithi so uma eza ithi ke wonke amehlo ayombona lezizwe ziyokhala mase ngokoloko ku verse 8 besithini haleluya mina ngingu alpha no omega ubani omunye alpha no omega ubani omunye alpha no omega kusho inkosi uNkulunkulu hallelujah glory to God okhona nowayekhona nozayo umnini mandla onke sikhuluma sithi uJesu Kristu uNkulunkulu yilento esimchazela yona uma sithi indodana yomuntu asikhulumi ngenyama uqhama inkazimulo ngokuba weza kokwakhe azange bafune ukumamkela ukukhanya kwakukhanya ebumnyameni kodwa ukukhanya akwamkelanga akumnyama kwamkelanga ukukhanya so manje uthi kuyona lencwadi ya chapter 1 verse 6 verse 13 or verse 12 verse 13 yes sir hallelujah verse 12 incwadi isambulo sika Johani sahluko sokuqala verse 12 yes sir ngaphenduka ukuba ngibone izwi ebelikhuluma nami kuthe ngiphenduka ngabona izinti zezibani ezisikhombisa zegolide yes sir nofana nendodana yomuntu phakathi kwezinto nalowo ofana akayena indodana yomuntu nalowo ofana nendodana yomuntu umi phakathi kwezinto zesibani nalowo ofana akayena indodana yomuntu ofana nendodana yomuntu embethe ingubo ekhawula ezinyaweni ufake ingubo ekhawula ezinyaweni ezibophe ngebhande ubophe ngebhande legolido ezibeleni yes sir futhi ikhanda lakhe nezinwele zakhe kumhlophe ikhanda lakhe nezinwele zakhe zimhlophe njengoboya bezimvu njengeqhwa namehlo akhe abomvu anjengamalangabi yomlilo yezindaba so manje nake njengoba isho kanje incwadi ithi ke ezulwini isihlalo sobukhosi esakhe lesikhuluma ngaye lapha kwincwadi ye Revelation noma kwincwadi yesambulo chapter 20 verse 11 hallelujah ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu so kwase uJohane futhi kwavela isibonakaliso kuyena kuvela isibonakaliso sesihlalo sobukhosi esikhulu
esimhlophe nohlezi kuso. khona umuntu ohlezi kuso. Lalela. Khona umuntu ohlezi kuphi esihlalweni sobukhosi. Amen. Ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. Nayo ke le ndaba le esithi ke siyayichaza futhi enye ethi ke uyeza ukuza kwakhe uyaqhamuka njengesela ngokuba izulu nomhlaba kuyakudlula kuyakusha nje kuyoshisa umlilo. Kuyosha phela lezo nto le mesithi ke uza ngefu wonke amehlo ayobona. Uma esebona amehlo wonke sekubhubha umhlaba kuyaphela konke ngoba inkazimulo yakhe imake ithi inkazimulo yakhe ubuso bakhe bunjani. Hallelujah, glory to God. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi. Yes sir. Esikhulu esimhlophe. Ngabona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso. la khona ohleli phezu kwaso Ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. Meyisho njalo isho ukuthini uma uthi ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba? Akutholelwanga indawo. Angithi lesishoyo ukuthi umhlaba uzobhubha ngokuba ke akekho umuntu ozobona uNkulunkulu aphile. Akekho. Hallelujah, glory to God. Understand? Ngabona abafileyo abakhulu. Kwaseke emva kokuthi esebaleke ubuso kubalekela umhlaba kwase kufa yonke into. Akukhona asebefileyo esikhulume ngabo zisuka ngathi khona abafile. Kwincwadi yaTimothy isahluko sesibili verse 4 sesibavezela ukuthi ke abanjani abafile before incwadi bakhiphele kwincwadi esambulo. Timothy, hallelujah, sahluko sesibili verse 4 from chapter 4 verse 1. Incwadi kaTimothy isahluko sesine. Bese incwadi yesibili yeTimothy isahluko sesine verse 1. Hallelujah. Incwadi yesibili kuTimotheyu isahluko sesine ivesi lokuqala. Yes sir. Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu. Yes sir. NoKristu Jesu. No imali ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu. Akashongo ukuthi nendodana yakhe uKristu Jesu. Uthi noKristu Jesu. Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu. Onjani? Oyokwahlulela abaphilayo. Uyokwahlulela abaphilayo. Nabanjani? Nabafileyo. Ezindaba. So manje ke usho njalo umpostoli Paul uthi into ezokwenzeka akakohlangana nalesa sambulo lesiyana yena. So mase kufika kwisambulo ithi incwadi kwisambulo ke chapter 20 verse 11. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi. Wayesebona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso. Ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. Ubuso bakhe obabalekelwa izulu nomhlaba. Akutholelwanga indawo. Ngeke uNkulunkulu eze emhlabeni azosibonakalisa abantu baphinde baphile. Ngabona abafileyo. So njengoba ithi uyokwahlulela abafile nabaphilayo. Kusho incwadi kaTimotheyu, incwadi yesibili kaTimotheyu isahluko 4 verse 1. Ingakho ithi akashukela ivangeli ngokuba ke uNkulunkulu uyakwahlulela. uNkulunkulu wahlulelayo not umhlengi. Ithi uyakwahlulela. Njengoba uyakwahlulela uthi wabona isihlalo sobukhosi owayehleli phezu kwaso, isihlalo sobukhosi esikhulu esikhazimulayo esimhlophe owayehlezi kuso. Ubuso bakhe babelekelwa umhlaba kutholelwanga indawo emhlabeni. Ngase ngibona abafileyo abakhulu abantu abadala labo nabancane nezingane ezincane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. Ithe incwadi ngale uzokwahlulela abanjani? Abaphilayo nabafileyo. So wonke umuntu ithi incwadi wonke umuntu uyakwahlulela ngemisebenzi yakhe. Wonke umuntu uyakwahlulela ngemisebenzi yakhe. Ngokuba mina ukushumayela kwalivangeli bami mina uma ngisindiswa kodwa umsebenzi wami kuthiwa abantu engashumelayo bayakuhlolwa. Uma bewumsebenzi wamaphepha bayoshwa bangena esihogweni. Uma bewumsebenzi wegolide bayosindiswa ngokuba ke igolide liyatestwa ukuthi ke ngabe liyancibilikana liphele noma ke lizophila lihlangane libe igolide. Uma umlilo wamaplangwe nakhona kuyoshwa kuphenduka umlotha. So manje ke lithi incwadi kwaseke ngabona abafileyo abakhulu nabancane. Abafileyo
abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi izincwadi zavulwa kwase kuvulwa izincwadi nenye incwadi yavulwa kwase kuvulwa enye incwadi le ncwadi iyona special ngani ngeyokuphila nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini. Lento le esikhulumayo sikhuluma into ebhalwe phansi eBhayibhelini sivula ukuqonda ngayo ukuze wazi ukuthi izwi lelo uJesu Kristu athi mekhuluma kwincwadi yaJohane chapter 12 verse 47 ethi uma umuntu ezwa amazwi ami engawalungi angibahluleli angizelanga uzowahlulela izwi kodwa ukuzosindisa ngokuba izwi engilikhulumayo ilona eliyawahlulela ekugcineni. Uma igama lakho lingatholakali encwadini yokuphila okusho ukuthi wena awuyenzanga intando kaNkulunkulu, lithe izwi ungafeli wena wafeba, lithe izwi ungantshontshi wena wantshontsha, lithe izwi ungaqamba amanga wena waqamba amanga, lithe izwi ungaphingi wena waphinga, lithe izwi ungalali nomuntu wesilisa njengomuntu wesilisa wena walala naye, lithe izwi nomuntu wesifazane ungagqokisi komuntu wesilisa wena umuntu wesifazane wagqokisa komuntu wesilisa. Lithe izwi ungafaka ucwebe wena ufaka ucwebe, lithe izwi ungayifaki emayikhapheni lozokufakelwa wena wakufaka, lithe izwi ungadweba amathathu wena wadweba amathathu, lithe izwi ungabulali wena wabulala, lithe izwi ungahlebi wena wahleba. Bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini. Base behlulelwa ngalokho okulotshiwe yini ebhaliwe akubhaliwe mina encwadini kubhalwe izwi uma likhona kunembeza wami ngiyawahlulelwa ngokuthi izwi ligcinile. Uma lingatholakali izwi mina angifanele ukuyezulwini ngokuba ezulwini kungena abaphethe izwi njengokwemisebenzi yabo. Imisebenzi yakho ekwahlulelayo. So uma sishumayela wena ukuthi ke siyakujaja noma siyakwahlulela, no, thina sikele into ebhalwe phansi eBhayibhelini ngokuba abafundisi benu ba-weak, abafundisi benu bama-hypocrite, bamaxongi, abafuni ukutshela iqiniso. Ingakho bethi-ke thina sishumayela ngolaka asinalo uthando ngokuba yini nibona bacupha isisoko kunina bakhuluma amanga ukuze nina-ke nizoqhubeka nihlale ezolweni nibe yintabane nibe yiphingi nibe amasela nibe abathakathi nibe izinja benza imali benza iprofit ngani. Lithi iBhayibheli bonke abantu abakhulu nabancane bayokwahlulela ngokuba kuyovulwa incwadi yokuphila. So uma unengane encane ungayifundisi ukuphila nokubona yesihogweni, uma ingenalo izwi likaNkulunkulu, uma ekhaya vele izwi lingekho nonke nje esihogweni ngokuba imibhalo iyasho nje ukuthi-ke izwi ilona likwahlulelayo hayi umhlengi. So umuntu betasuka uma mina ngikhuluma iBhayibheli akatasulwa yimina, utasulwa yizwi ngokuba yena ubheke mina ngokuba akafuni ukuziqiniso. iBhayibheli isibuko, iBhayibheli lireflecta wena. So ukuze uzibheke wena ukuthi ngempela usindisiwe uhamba ngomthetho kaKristu kufanele uvule iBhayibheli uholwa umoya oyingcwele. Kufanele uvule iBhayibheli uholwa umoya oyingcwele. Ayikho enye igospel ngitshale mina. Ngokuba uma uthi mhlawumbe igospel khona le kufundiswa khona ngenzebo khulunywa ngendaba yasezulwini. Ungathatha impendulo iBhayibheli ulenze into ofuna libe yona kodwa ekugcineni uzohlulelwa ngalo ngokuba-ke okubhalwe phansi kunenhloso. And lithi iBhayibheli-ke kwincwadi yeZaga chapter 1 Incwadi iZaga sahluko sokuqala verse 5 ivesi lesihlanu. Yes sir. Ijim ukuze ohlakaniphileyo ezwe aqhubeke ekufundeni. No, starting from verse 7.
Ukumesaba uJehova ithi incwadi ukumesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha. ithi incwadi ukumesaba uJehova uqala kokuhlakanipha Yes, Lord. ukuthi ukugcina izwi lemfundiso kaNkulunkulu uqala kwakho kokuhlakanipha. Iziwula ziyadelela. So abantu abayizilima nabantu abafuna ukwenza inkanuko zenyama abafuna ukulalela izwi abafuna ukulenza ngisho ngikhuluma ngabantu ekuthiwa bayakholwa awuyibona abazonda uNkulunkulu ngamalengiso Yes, Lord. ngokuba badelela izwi laNkulunkulu and yasho incwadi ithi izwi laNkulunkulu liyahlambalazwa ngenxa yenu. Yes, Lord. Yes, Lord. Nina abantu enithi ke niyakholwa namaKristu kodwa ke nibe nenza izinto ezikhohlakala nithi namashembe kodwa nenza izinto ezikhohlakala nithi nikholwa uNkulunkulu kodwa ke nithatha imfundiso zabantu nisibeka ngaphezulu kwemfundiso zikaNkulunkulu nithatha imiyalelo yabantu nibeka ngaphezulu kwemiyalelo kaNkulunkulu nenza izwi kaNkulunkulu lingabi nawo umthelela kumuntu lingabi nawo amandla kumuntu. You understand? So uma ke umbulelwe iBhayibheli ushumela iBhayibheli ngeke uzudinwe into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Hallelujah. Ngokuba yini wena unikiwe. Amen. So uqala kwakho ukuhlakanipha yonke into esifunayo esifuna ukuyikhuluma siyithathe eBhayibhelini Hallelujah. phela. Yes, Lord. Yazindaba. So mina ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi unginikile umoya ukuthi ngikwazi ukubona izinto zakhe. Amen. Amen. Hallelujah. Yezo lonto le iyona kuphela into ekumele siyenze ukulandela into ebhalwe phansi. So ithi incwadi ya eMaroma chapter 7 chapter 8 verse 15 ungiphe yona bese siyabhala. Incwadi kwabaseRoma isahluko 8 Yes sir. verse 17. Hayi nje 15. Incwadi kwamaRoma isahluko 8 verse 15. Ngokuba anamukelisanga umoya wokugqila ukuba Awuhlahla kancane uqale lapha uqale from verse 14. Ngifuna ngibe verse 14 specifically. Incwadi kwabaseRoma isahluko 8 verse 14. Yebo. Ngokuba bonke Ithi ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu bonke abantu abaholwa yizwi likaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. yezo lonto le qala kwakho ukuhlakanipha umesaba uNkulunkulu. Uma usumsaba uNkulunkulu ithi incwadi labo abaholwa uNkulunkulu nezwi lakhe bangabantwana bakaNkulunkulu. Uma wena ungafuni ukwamukela iBhayibheli lemfundiso yakhona khona ukhamanzi nawe. Ivangeli ngokuka Johani isahluko sokuqala. Yes sir. Verse 12. Yebo. Kepha bonke abalamukelayo Kepha bonke abalamukelayo wabapha amandla banikiwe amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. babe ngabe yini Ngabantwana bakaNkulunkulu. ngezindaba Labo abakholwa egameni lakhe awukholwa ngeindlebe Hallelujah. izwi lakhe futhi lihlala enhliziyweni yakhe ngakho ngithi ithi incwadi ukuqala kwakho kokuhlakanipha ukumesaba uJehova. Uma somsaba uJehova uholwa yizwi lakhe mase uba indodana yakhe noma nibe izingane zakhe ngokuba seniholwa yizwi. Hayi ngoba ukuthi uyakholwa ngomlomo othi umlomo kupende ubomvu ufake makeup dawo utshwala uyafeba. No. Cabanga izinto ezikukhohlakala. Amen. Yingakho angihambe ngifuna ukuphikisana nabantu ngokuba yini umuntu uyathanda ukukhuluma izinto esenhliziyweni yakhe. And incwadi isho kahle ithi inhliziyo ingumkhohlisi ngaphezu kwakho konke. Ubani uyaziyo? Incwadi kaJeremiya isho njalo. Uthi yena wazi konke. Izwi lakhe lihlola imisebenzi yomuntu nemidlinzo yakhe. Yes, Lord. So umelwe ukuthi izwi liphile kuwena. Uma uphikisana nezwi awuphikisani nomhlengi. Mina anginankinga mina iqiniso ngiyakhuluma nali ibhalwe phansi. And angikhethi ukuthi inkolo yabani anginandaba nenkolo yakho. Inkolo yami ingcwele kufanele ngibe sabungcweleni. Uma uzongitshela ngokuthi ke uyiBaptist, uyiCatholic, wakashembe, uyiLuthela, uyiMuslim, uyiSlam, anginandaba nawe. Indaba yami ukuthi wena ungcwele yini?
Ulawe bantu batathi sonke sobhuti ucathi sabazalwane ngoba sonke thina sithi siyakholwa. UJesu Kristu ubhuti wami nosisi wami yilabo abenza intando kaBaba osezulwini. Simele ukwenza intando kaNkulunkulu. Ngokuba uthi umthandazo intando yakho mayenzeke emhlabeni njengasezulwini. Intando yakho mayenzeke emhlabeni njengasezulwini. UJesu Kristu uza emhlabeni ezokwenza intando kaNkulunkulu. Uthi ayikho into ayenza yasenzela yena. Bonke ukwenza ngentando kaNkulunkulu. Ingakho ke wathi Intshumayelo uPetru. Wayesethi uPetru incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani. Hallelujah. Incwadi izenzo zabapostoli isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani, ilowo nalowo abhaphathiswe. fanele uphenduke yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu baphathiswe Kristu. egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu Khona niyakwamukeliswa ukuze namukeliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele. isiphiwo esikamoya oyingcwele, akusona esikamhlengi. Isiphiwo esikaNkulunkulu uyena umnikayo ukuthi izwi lakhe lihlale kuwena. Uma ufuna ukuthi wena uNkulunkulu ahlale kuwena uzophenduka ezintweni zakho zonke zomngcolo ozenzayo. Phela mina ngishumayelele ukuthi mina ngikulahle, ngifuna ukusindisa ingakho ngikutshela iqiniso. Ngokuba isithembiso ngesenu Lesithembiso ngesenu nesabantwana benu esabantwana benu esabo bonke abakude esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. uyangitshela loo nto le. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Bonke inkosi akuthiwa ukuthi wonke umuntu uzolamukela izwi. No. Kanti waye singakhathazeki ngokuba uNkulunkulu uthi uyabazi ngabakhe. Uthi uyabazi ngabakhe. So why kumele ngizixake ukuthi anginalo ibandla elikhulu, anginandaba nebandla elikhulu. Izwi lona libalekile ngaphezulu kwebandla. Ungaba nebandla uhambe nalo esifogweni. Into ebalekile imfundiso nobungcwele ngokuNkulunkulu ungcwele. So ningakhohlisana nidlala umasigcozi lapha esontweni leni nenze konke likuthandayo. Thina soqhubeka sihlale kwigospel yangempela thina. Zisindiseni kulesi sizukulwane siphambili. Iyona into ekumele uyenze le ngoba uNkulunkulu uthi ke labo ababiza into ekumele uyenze uzisindise kulesizulu esiphambeleyo. Amen. Hallelujah. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, wena ongubaba wethu osezulwini, wena Nkosi uJesu, akukho ukusindiswa ngaphandle kwakho, akukho ukuthethelelwa ngaphandle kwakho. Siyabonga isivumelwano Nkosi owasenza wasithenga ngenani lakho legazi lakho eliphakeme elingeke lalinganiswa namanye amagazi. Ekhona amagazi emhlabeni kodwa ahluleke ukufeza umsebenzi. Baba, siyalibonga izwi lakho njengamanje selinethile njengemvula. Malingene ngaphakathi emhlabathini libe yimbewu enhlizweni zethu zabo bonke laba Baba obaziyo wena ubakhethile ngecebo lakho, ngoba izimvu ziyalizwa izwi likamelusi wazo. Alingene izwi lakho Nkosi ngaphakathi enhlizweni zabo baze bangene emanzini sebesithathile isinqumo kuba bona bakwazi ukuyisindisa. Sebefike ekugcineni Nkosi bayakudinga wena njengenkosi nomsindisi. Bagcine Nkosi baze bangene emanzini bakwamukele njengenkosi nomsindisi. Ungavumi uSathane athathe lelizwi osulifakile enhlizweni zabo, ngoba sebesithathile isinqumo Nkosi. Bangene emanzini babhaphathiswe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Balinde isiphiwo sikamoya ongcwele ngemfundiso yakho Nkosi uJesu. Balinde bethokozile egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen. Bazalwane, soyishiya inamba, sheshisani nithatha amapeni kubo bonke laba abalizwayo izwi lisebenza enhlizweni zabo, bathatha isinqumo bafuna ukubhabhadiswa nabanemibuzo. uNkulunkulu uyangqongqoza endlebeni zabo nasemaphupheni, bafuna imibuzo iphenduleke. Thatha ipeni ubhale inamba phansi 066 566 9245.
ngizoyiphinda inamba 066 566 9245. Ngilandelise nge-email address. I-email address ithi izwilenkosui.ujesukristu@gmail.com. Ngiphinde i-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Intshumayelo ziyatholakala ngokuphelele kwazo ku-YouTube. Mufuna ukuthola intshumayelo ukuzokwazi ukusubscribe ukuze masisheshe siyifaka uyithole zisashisa, ukwazi nokuthumelela abanye. Ku-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzokwazi ukuthi usubscribe. Ku-YouTube uyathapha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, ungakhohlwa ukufollowisha nokuthumelela ihlobo zakho. Siyatholakala na ku-Instagram. Ku-Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, followishe usenda ama-DM. Ku-Instagram uthi izwi lenkosi Jesu Kristu, followishe kwazi ukusenda ama-DM. Jesu Kristu inkosi nomsindisi, ungu-Alpha no-Omega, manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, umusa wenkosi nothando. Siphinde futhi sicele ukuthi umoya engcwele usigcine, usihole kukho konke, sifinyelele kwazini iqiniso. Siphinde futhi sikwazi ukubonana ngokuzayo uma inkosi uvumile. Siyanithanda ngothando likaNkulunkulu, sikhathalele imphefumulo yenu ngokuba umphefumulo kwenu uNkulunkulu wakunika wona ukuze kube khona umuntu ophilayo kwena. Namanje na-ke sithinta into yakhe mayenzeke ezimpilweni zethu ukuze sikwazi ukuthi sisindiswe, sithole ukuphila nenkazimulo kuye kuze kube phakade. Amen. Siphinde sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.